uNtobeko ukuthi ke mina naye sazana kanjani noma ke ngimazi kanjani. Amen. Manje ke kuyiqiniso ukuthi ke senisikhathi nginaye uNtobeko sihlangane lapha eGoli ngokomsebenzi noma ngokufuna imisebenzi, and then ke kwasekwenzeka ke ngendlela zikaNkulunkulu uma ngisho njalo mina naye sahlangana from there kuze kube manje solo mina naye nje sisonke. Amen. Manje ke uma ngizoqala ukumazi ngiyakhumbula ukuthi besisenkonzweni yezinsizwa eMarathon enyena bekangu-MC. Uma angu-MC mina bengihlezi phansi ngizokhonza nje kanye nabazalwane bonke. Uma angu-MC alokhu akhuluma ngiyacabanga ukuthi u-MC akanazo izindaba eziningi nedi udirector iprogram ukuthi sisuka la siyakuba. So ke kwenzeka ukuthi ke uma esenza njalo umoya wami nowakhe then wahlangana angazi kanjani. Amen. From lapho uma kuphuma leyo nkonzo ngiyakhumbula ngiyamlanda mfo ngicela ungipha izinamba zakho sizoxoxa nje ukuya phambili, and then ngasithatha izinamba zakhe wanginikeza, then ke saqala ke saxhumana isikhathi eside kaningi besixhumana uma sizohlangana mhlawumbe sinezinkonzo esiba nazo zemthandazo bengikhuleka naye besithandaza sonke uma kunezinto